Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ngiyabona mfethu sikubingelela siphinde sikwamule khona la kwiZwida Media TV. Yabo phela. Mfethu usiyabona la ujabulisa abantu ngendlela eyisimanga. Nimangele mina uthi awu kanti uNjabulo uyacula mina ngazi ukuthi uNjabulo wamatemu isuka phi yonke lento. Kanti ufike nini wena kumaskadi? uNjabulo ukhiphe December 24. Wakhipha ibhinqa lami. Elahla abantu naye. Yes. Ngosuka lapho ngamatemu ngoba usubona ke kunjena nje manje. Mfethu lemfihlo yakho yamatemu iqhamukapi ngoba nakho sakubona lonke itemu yonke into ekhulumayo vele ibe itemu nje abantu Kazenzakalela mfowethu kazenzakalela nama ngazi. Kazenzakalela nje uyabona mase siqhawe ubujongo ngoba phela uyabona nawe nje. So mfethu ngalamatemu akho mhlambe kusokuyini inhloso. Mhlambe kusuke ukukhumbuza abafowethu ukuthi emadoda siyekhaya manje. Asambeni suke egoli siyekhaya manje. Sinemndeni sinabakhosikazi sakhile sinentombi esiqonyiwe asambeni semakhaya bafana sazi wathi imali. Isho nsethi imali. Mfethu banika abantu ababukela kuwe mhlawumbe ungathi nje umuntu osekhaya ufisa ukufana nawe ngelinye ilanga. Mfana wami ufunda isikole nje. Ufunda isikole ungalokho ufuna ukufaka ingodo njengoNjabulo uzoyifaka mangabe usufundile. Babivile. Siyabonga mfethu. Yabonga.